Iphumile iDubai, wow, what hit mfowethu Nyosi. Elinye lamapheji limthanda kakhulu Mthandeni, and alifuni lutho ngaye Nkosi yami, bayayifela ngegcuka elisha. Into enhle leyo. Laphana-ke beripota ukuthi ingoma nayo-ke isikhona, ikhomba ukuthi iphume ngo-6 mawuthi uyabheka, if I'm not mistaken. Okunye okuvelayo lapho ukuthi izinqola zikamaskandi, elinye lamapheji laphana-ke elimthanda ukubhubha Mthandeni, bayayifela ngaye, bahlale bawuphusha umsebenzi wakhe. Nangelilodwa iphutha ilanga zange bebone iphutha, or bethi ukudelela mhlawumbe uMthandeni hleli bembeka kahle 100%. Yiwo amapheji lawo impela, umsebenzi wawo omuhle kakhulu awenzayo. uMthandeni beyawa-recognize la madoda ngoba ayalwa, angifuni ukuqamba amanga. Ithini izinqola zamaskandi by Dubai by Mthandeni featuring Mahu, isiphumile kwa-YouTube okwamanje under Our iphumile. Ngizoshiya ilink kuma-comments. Yini le channel okuyiyona okumele uyidlale, angilazi la kanti ufuna ukuthini laphayana. Right, siyabona ukuthi ingoma-ke ikuphi-ke, iyagijima, sebezogijima abantu beyibuka-ke ihle, abantu ikhuphuke kakhulu. Nakhu lapha Maskandi Promotion, yibo bakithi. uMthandeni unawo ama-defender, hhayi indawo yokudlala, unawo ama-defender. Amanye amaqhawe asenkingeni laphayana. Abanye babhenefitha ngoba bezwana noMthandeni, otherwise ababhalwa kahle laphana ko-Facebook, abaliboni lidlala. Ubani naye uyifakile-ke ilinki-ke. Yibo bonke abantu abajabule ngendlela esimangaliso-ke lapho ukuthi ingoma yodumo isiphumile. Leyo ngoma ine-sound ethize le abayifunayo, iyabajabulisa-ke bafowethu. Nisizwile nesiginci ukuthi singena kanjani, ninizwile ukuthi Mahu ungena kanjani kuleyo ngoma leyo. Nabo-ke nabantu-ke nje-ke abalaphana ey'nqoleni zabathandi bamaskandi-ke, igruphu-ke lapha kwamaskandi uthi Mahu weSK ngiyamthanda, vele sekonakele, nakhona uyakufakazela lokho. Ingoma kade phela ilindiwe, niyabona ukuthi i-happiness ihamba kanjani. Naye uMthandeni uthi Dubai, Dubai vukani bo, usayidedela ngempela uMthandeni. Isikova bakithi. Ubani Indlaba eyiphika kaMashano Salamadivan. Ingoma-ke iseselaphana-ke ku-5.3, isine-hour nje namaminithinyana nje athize. Kuyothi-ke kuqhubeka kushaya u-12 emini, nizobona ukuthi isi-improve kanjani. Abazoyidlala-ke bafowethu. Le sound-ke nisazoyizwa kahle-ke ngoba iyona abayithandayo, le sound kanje. Abantu abafuna into ey'ningi-ke, hhayi okwabo-ke lokho, ingoma injena iphele futhi nje. uMthandeni u-decide ukuthi uzoba kanje, ulanda uMahu ngenhloso ethize, cause befuna uku-attract-a leya crowd leyana, leya fan base, khona bafuna ukukudonsa kubantu ukuthi besondele laba abathanda lo mculo kanje ofithayo kubona, nangendlela nje ogijima ngakhona. So uyazi yena ukuthi wenzelani. Lokho kumele sikwamukele abantu uma abaculi bekhipha umculo abawukhiphayo, because umuntu usuke azi ukuthi yiphi i-target market asuke eyi-target ukuthi kufuna abantu abathize. Le ngoma uma ifika kubona, ifika ihlale beyizwe ngale ndlela, because usuke azi umuntu. Wena ungangayizwa sometimes ingoma mekuwusuku 2 days, kodwa okusalayo ingoma isuke ibhaliwe. Yilokho engisuke ngikwazi, ingoma isuke ibhaliwe, isuke inomyalezo komunye, kuwe ngangabe lo myalezo komunye inomyalezo, futhi usuke ihlala ngendlela ehlala ngakhona. Kuhle ukuthi sibasaphotheke abantu ngazo zonke iy'khathi. Niyabona ukuthi kubheda kanjani ukugxeka imithunzi yabanye abantu. Akubi mnandi uma sekugxekwa owakho, ngoba lento yenza ukuthi manje uyithola usudifenda engabe ujabulela iculo lakho. Abantu-ke abadlale umculo kuphela, ingoma ifikile iphumile, izokwenza ama-record amaningi njengoba-ke ihlala yenza amamiliyoni ayeza nje, abantu abakhululeke. Kusazongena nje amamiliyoni lokhu eqhathaka nje, futhi nako-Spotify nisazobona futhi ukuthi izokwenza kahle kanjani. So nilindele nje okuningi okuhle kodwa okuze nale ngoma. Isifikile ingoma, abantu bekhulume kakhulu before le ngoma ifike, abantu bekhathazeke kakhulu, kwakuphuma nama-live lapha ko-TikTok, zaba nkulu iy'nkulumo. Safika la Zindofana Soweto TV ukuthi hhayi, uma ingoma izolandela abantu, akukho uMthandeni ayeqinisekise khona, wayeshilo nje, wasenikeza maybe ayidinga ukuthi mhlawumbe nale iyenze, kodwa akakukhonfemanga, akwangenzeka lokho. Abantu sebeyaphoxeka, kodwa besikhona ingoma abantu abajabule-ke.
abantu abathokoza kakhulu, abantu abayidlaleka, abantu-ke abayeke lokhu bekhuluma-ke lokhu bekhuluma into eningi, akudlalwe ingoma bafowethu kuyiwe phambili. Ilokho nje okufunakalayo. Sesizodinga nokuzayo sizokhuluma-ke ngomunye umsebenzi khona la kwindlu Sobethu-ke TV. Sibonge kakhulu laphana-ke ama-defender la asemdletsheni, onke la ma-defender asemdletsheni lawa awafundi lutho Mthandeni, awafundi lutho impela. Uma ufuna ukubona ukuthi abafuni lutho akutshela wena, bakuchazele SK Inkosi uMaskandi, babiza yena yedwa Mthandeni lokho ngeNkosi uMaskandi, yabona. Ngeke ngisho kwenzela iphutha kanjani, bayokuchazela ukuthi hayi bekungamele Mthandeni ukuthi bayodifenda beze bayowa obondeni emseleni lapho impela yakutshela. So kodwa into enhle phela leyo ukuthi uma beyithandela iqhawe bakithi belibeke kahle usuku isikhathi vele umuntu uma umthanda-ke usuke umthanda-ke ngane zakwethu, into enhle leyo. Ya kunjalo nje, sizodibana ngokuzayo-ke nisale kahle.